Ah, shaba bam. Tudli lapha ey'ntombini ha ngibingelela umfo wakho umalo lapho oversize omncane nomkhulu ufike ufane ntanga zamashinga ubhuku ubhaka singaphandle singaphakathi yazona mahlalela. Ah, cha silapha njengeqembu ondabushe bafowethu. Sithi asi asinibikele ukuthi kukhulu okuzayo. Siyezwa nje impela umoya uyavunguzela impela. Nezimvula ungafunga kuze udomoni impela imvula imvula enkulu. Eh, ondabushe bafowethu i-CD iyeza kungekudala nje. Eh ngihamba nezinkabi zami ngoba ubona nje lezi nkabi lapha eduze kwami. Oh ndabushe laba. Khona iqolo lomdlalo lapho uthi slice. Khona lapho ushobushobo inunu encane. Eh bafowethu ngiyafisa nje nami ukuthi sibaphe uthando sibamukele kuze nabo bezobona umsebenzi wabo ukuthi kuyasebenzeka noma kwenzakalani ukuze nani ukuhamba kwesikhathi niyothola niyobona noma niyokuthokozela ukubona besimama phambi kwenu ngenxa yenu. Abalutho-ke ngaphandle kothanda kwenu. Shobushobu khuphuka nkabi yami lapho. Bayangixaka mina ozakwethu abafuni ukuvuma amasiko ethu. Ngizothanda ukubingelela uCharles lona uSibusiso umfowamtshali ngoshobushobo ensizweni njengoba esekhulumile umfowethu umfo kaKhumalo. Engizokukhuthaza kakhulu ukuthi bafowethu sezingane siyafika sodinga ukukhuliswa la esizokwenza khona amaphutha, kodwa okubalulekile kuyoba ukuthi niseseke ngakho ukuthi niwuthenge umsebenzi ukuze sizokwazi ukuthi siqhubekele phambili. Ngothando lwenu enizosinika lona ngiyathemba ukuthi kuzophumeleleka. Ngizocela ukudlulisela kubhuti uqolo lomdlalo. Inhliziyo yami kalazimatshonsi Bafuthu ngibingelele nami kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba. Nokuqola umdlwane lo nogwaja omncane eshaye nje ehlula umakhelwane phansi wanyongwa nathi esebambela nto ashaye phansi washunqa. Yiliphi ungalomzondeni wele bonke bendawo leli. Noko bafowethu siyabonga kakhulu. Nathi sithi impela nje ke nge-11 nizo nizoyithola i-album iyaphuma. Iyaphuma futhi nge-11 sizothokoza kakhulu. Siyanithanda nonke umhlaba wonke. Ngibingelele bafowethu uzamo lona umfana kaNtombela ngisemtubatuba emachibini kwaNondobela. Abafowethu ngithi nami angidlulise bafowethu ngithulela abafowethu abafowethu ondabushe bazokhipha icwecwe labo elisha sha kungekudala nje ngithi nge-11 CD yabo iyaphuma. Sicela ke bafowethu ukuthi nibaseke.